Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 36 inkosi busuphana webandla. Ngofa ngingenani
Amen. Isihloko salenkonzo sithi inkinga ngokuqonda okubuya kukaJesu ngezinsuku zokugcina emhlabeni. Inkinga ngokuqonda okubuya kukaJesu ngezinsuku zokugcina emhlabeni. uHosea 4 verse 6 uNkulunkulu uthi, abantu bami bayabhujiswa ngokweswela ulwazi, nami ngiyenqaba ukuba ube ngumphristi wami. Ukhohliwe umthetho kaNkulunkulu wakho, nami ngiyakubakhohlwa abantwana bakho. Amen. Ayikho into eyinkinga njengokungazi bese ukungazi kwakho ukwenze ucabange ukuthi uyazi, uze ufundise abantu ngokungazi kwakho, ufundise abantu into engekho. Enkonzweni yasokhozini ngikhulume ngomfundisi obeshumayela kumakholwa amaningi ethi asikho isono esingasenza bese kuthi ngesono siye ekulahlweni, ngoba uJesu wasifela izono zethu. Le nkulumo ayidingi ukuthi uze uyiphikise ngamavesi eBhayibheli, ngoba iyodwa nje ayiwakho umqondo. Akukhathalekile ukuthi uyichaza kanjani. Inkulumo practically engeke ize yenzeke. Ngale nkulumo ufundisa ibandla ukuthi noma ungabulala, webe, uvengule abantu besifazane, wenze noma yisiphi isono, kodwa awunakujeziselwa sona, ngoba uJesu wafela izono zakho. Inhloboni yokukholwa okugqugquzela amakholwa ukuthi akangasesabi sona. Leli vangeli liyashunyayelwa kakhulu, kodwa alinazincwadi zikaJesu elisuselwa kuzo. Ziningi-ke izinkulumo ezingayilo iqiniso, kodwa okuyaye ukuthi ngokuhlubuka uNkulunkulu leli vangeli lokuhlubuka lihambe phambili. Ngike ngezwa omunye udadewethu obukeka efundile ethi ku-TikTok uma kunomuntu othi akathandaze uNkulunkulu babezizwe, uNkulunkulu ka-Abraham noma ka-Isaka, yena akanakwenza lokho. Uthi akanakusuka kuNkulunkulu wokhokho bakhe bese ebiza uNkulunkulu wabezizwe, uNkulunkulu ka-Abraham noma ka-Israyeli. Angazi ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba usho kanjani ukuthi uNkulunkulu wabezizwe. Lo muntu akazi ukuthi akazi, ngoba akaze alwenze ucwaningo ngomlando walabo okhokho okhuluma ngabo. Manje uvula isikole sokufundisa ngokungazi kwakhe ukuze bebe baningi abantu abangazi njengaye.
ngibe sengibheka ukuthi labo khokho bakhe othi ubiza uNkulunkulu wabo bangobani, okuyena uNkulunkulu wakhe ngubani. Ngeshwa akazange amusho. Uthi-ke uNkulunkulu, abantu bami bayabhujiswa ngokweselwa ulwazi, nami ngiyenqaba ukuba ube ngumKristu wami. Le ntokazi ayinalwazi ukuthi u-Abraham no-Israyeli ibona ngqo okhokho babo. Abakho futhi abanye oyobuye abathole. Iningi lethu ekukhulumeni ngomlando wethu siyaye siqale ngomlando oqala eminyakeni yo-1600 AD. Bese singasihluphi ngokufuna ukuthi ngo-1st AD nangaphambi kwalokho sasikuphi. Asikwazi ukusho ukuthi ngo-10th AD kusekhona uJesu noma uYeshua, okhokho bethu babekuphi, bengobani. Siyaye senze sengathi isizwe simnyama siqale ukuba khona emhlabeni ngo-1600 AD. Saqala ukudalwa ngesikhathi zojama noSenzangakhona. U-Israyeli wayekhona eminyakeni yo-1400 BC. Uma siphika ukuthi u-Israyeli ngukhokho wethu, pho kwangobani okhokho bethu ababephila ngesikhathi sika-Israyeli? Iqiniso ukuthi asazi, futhi asikaze sihluphe ngokufuna lokho. Kodwa kuyaye ukuthi umuntu owenze ucwaningo olunzulu ngomlando wethu, bese sivele simphikise, sisikhulumele into esuka emakhanda ethu. Besikhuluma ngenkinga yosuku lokwahlulelwa nokubuya kwendodana yomuntu. Kuhlala kukhulunywa ngokubuya kaJesu. Lokhu abanye bakwenza kube inkolo, baze bakubuze ukuthi uyakholwa yini ukuthi uJesu uzobuya, ngoba kubona inkolo. Kodwa ngokweziprofeto zikaJesu, ukubuya kwakhe kulusuku lokwahlulela, usuku lokubhubha kulabo abamhlubukile uJehova. Akuzona izinsuku zokuhalalisa. Ake sizokusho nguYeshua ngesiprofeto sokubuya kwendodana yomuntu. Kumathewu 24 verse 1 to 51 ukuthi uthe uJesu esephumile ethempelini wahamba, kwasondela abafundi bakhe bamkhombisa izakhiwo zethempeli. Waphendula wathi kubo, anikuboni yini konke lokhu na? Ngiqinisile ngithi kini, akukushwa itshe phezu kwelinye elingenakudilizelwa phansi. Lokhu kuchaza ukuthi kohamba kuhambe ithempeli likaJehova lidilizwe. Esahlele entabeni yemnqumo, abafundi beza kuye ngasese bathi, sitshele ukuthi lokhu kuyokwenzeka nini, futhi siyoba yini isibonakaliso sokufika kwakho nomhla wokuphela na? Ukufika kwakho nomhla wokuphela. uJesu waphendula wathi, qaphelani ningadukiswa muntu, ngokuba kuyakufika abaningi ngegama lami bathi mina nginguKristu, badukise abaningi. Niyakuzwa ngezimpi
namahemihemu ezimpi. Nina ningethuki ngokuba kumele ukuba lokhu kwenzeke, kodwa ukuphela kuyobe kungakafiki. Isizwe siyovukela esinye, nombuso uvukele omunye. Kuyakuba khona indlala nokuzamazama komhlaba, izindawo nezindawo. Ngiyaphinda. Kuyakuba khona indlala nokuzamazama komhlaba, izindawo nezindawo. Kepha konke lokhu kungukuqala komhelo. Ngaleso sikhathi bayoniphiphela osizini, banibulale, nizondwe izizwe zonke ngenxa yegama labo. Abaningi bayawukhubeka, bakhaphelane futhi bazondane. Kuyavela abaprofethi mbombulo abaningi bedukisa ezindimbane zabantu. Luyakuphela uthando ngenxa yokwanda okubi. Kepha okhuthazelayo kuze kube sekupheleni nguyena oyakusindiswa. Leli vangeli lombuso liyakushunyayelwa ezweni lonke, kube ufakazi ezweni zonke andukuba ufike umhlaba noma umhla wokuphela. Ngalokho-ke uma nibona amanyala anyantisayo akhuluma ngawo uDaniel umprofeti emi endaweni engcwele, ofundayo makaqaphele ukuthi kusho ukuthini. Uma kukhulunywa ngokuthi ngoba khona ivangeli lombuso, akushiwo umbuso kaNkulunkulu, kusho umbuso kaSathane. Lelo kuthiwa liyoshunyelwa umhlaba wonke. Uyolibona leli vangeli ngokwenzeka izinto, okwenzeka amanyala anyantisayo kusho iBhayibheli. AbaseJudiya ababalekele ezintabeni, ophezu kophahla lwendlu makangehli ukuyothatha okusendlini yakhe, osensimini makangabuyeli emuva ukuyothatha ingubo yakhe. Maye kwabakhulelweyo nabancelisayo ngalezo zinsuku. Khulekani ukuba ukubaleka kwenu kungabi sebusika nangeSabatha, ngokuba kuyakuba khona usizi olukhulu olungakaze lube khona kwasekuqaleni kwezwe kuze kube manje, futhi olungesawubuye lube khona. Ukuba lezo nsuku bezingafinyezwanga bekungesindi muntu, kodwa ngenxa yabakhethiweyo ziyakufinyezwa. Uma umuntu ethi kini bhekani nangoKristu, noma ethi nangiya, ningakholwa, ngokuba kuyovela oKristu mbumbulu nabaprofethi bamanga. Bayakuveza izibonakaliso ezinkulu nezimangaliso ukuze badukise uma kungenzeka nabakhethiweyo. Niyabona-ke ngithi nginitshela kungakenzeki lokhu. Ngakho-ke uma bethi kini nangu usehlane ningayi lapho, noma bethi nangu usendlini ningabakholwa. Njengonyazo liphuma empumalanga lubonakala ngisho entshonalanga, kuyawuba njalo ukufika kweNdodana yoMuntu.
noma kuphi lapho kunesidumbu khona ulapha amanqe eyobuthana khona. Masinyane emva kosizi lwalezo zinsuku ilanga liyofiphaza, inyanga ayikukhanya, izinkanyezi ziyakuwa emkhathini. Zonke lezi zinto seziqalile. Khona kuyakubonakala isibonakaliso sendodana umuntu ezulwini, bese zikhala zonke izizwe zomhlaba. Zonke ziyakuyibona indodana yomuntu iza emafini ezulu, inamandla nenkazimulo enkulu. Iyakuthuma izingilosi zayo ngokukhala kwecilongo okukhulu, ziqoqe abakhethiweyo bayo emagumbini omane omhlaba. Fundani umzekeliso womkhiwane. Uma igatsha lawo selithamba uhlume amacembe, nisuke senazi ukuthi seliyathwasa. Kanjalo nani lapho kwenzeka konke lokhu, yazini ukuthi inkosi iseduze ngasemnyango. Ngiqinisile ngithi kini, lesi sizukulwane asiyukwedlula kungakwenzeki konke lokhu. Izulu nomhlaba kuyakwedlula, kodwa amazwi ami awasoze edlula. Kepha mayelana nalolo suku nalelo hora akekho owaziyo, akekho owazi utho ngalo. Ngisho izingilosi zasezulwini nendodana uqobo ngubaba kuphela. Akakho umuntu owaziyo ukuthi le nto yozokwenziwa. Ngisho ungabuza ingilosi ngeke ikutshele. Ngisho ungabuza uJesu uqobo lakhe ngeke ikutshele. Ngoba kwaziwa uNkulunkulu umdali wezulu kuphela. Kanti ingilosi nje ngeke nathi sitshele ngoba yazi. Ngokuba njengasemhleni kaNowa kuyakuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Njengezinsuku ezandulela uzamcolo, babedla, bephuzwa, beganwa, bendiswa, kwaze kwafika usuku uNowa angena ngalo emkhulwini. Kanjalo abantu noma kwenzeka izinto ezinkulu bathi hayi nature. Bathi njengamanje bathi hayi. Sema kwenzeka izinto elufuzeni eDubai bathi hayi. Basho wonke abakuboya abanye bathi bakhe imvula. Abanye bathi inokushisa. Ngoba abafuni ukusho ukuthi kwenziwa uNkulunkulu. Abazange bazi kwaze kwafika uzamcolo wabakhuphula bonke. Kuyakuba njalo nokufika kwendodana yomuntu. Kuyakuba khona ababili ensimini, omunye athathwe, omunye ashiwe. Ngakho-ke lindani, ngoba anazi ukuthi inkosi yenu iyafika ngaluphi usuku. Ngakho-ke nani hlalani nimi ngomumo, ngokuba indodana yomuntu iyofika ningazelele. Yonke lento engiyikhuluma lapha ayikhulunywa emabandleni. Vele kuthiwa njena hayi uJesu uyobuya. Akushiwo ukuthi uma ebuya uJesu kokwenzekani. Hayi uJesu uyobuya, uyakholwa ukuthi uJesu uyobuya. And that's all. Ngaphambi kokuba sicubungule kabanzi lesi siprofetho, kunamaqiniso acashile okumele siwaveze. Okokuqala,
owayekhuluma lapha nguYeshua ongumJuda nongumuntu omnyama, akusiye uJesu njengoba kubhaliwe kwiTestamente Elisha. Njengoba sihlale sichaza, uJesu ligama elafika nabezizwe futhi lingachazi uYeshua, kodwa bazakhela uJesu wabo ababesemhlobisa ngomprofeti wethu. Sebemcisha lo Yeshua oyindodana kaNkulunkulu. Lokho ngichaza ukuthi abantu beyi-understande le nto. Okwesibili, lo mprofeti okhuluma lapha akusiye lo Jesu ongumlungu esihlale simbona ezithombeni zakhe, kodwa uYeshua onesithombe somuntu omnyama, akamhlophe. Okwesithathu, uYeshua wayekhuluma namaNazaretha okwakuli ibandla lakhe. Lokhu sesichaze kaningi ukuthi ibandla likaYeshua kwakungamaNazaretha, hhayi amaKristu. So lokhu ukuthi uJesu ngowabo kusho amaKristu basephutha. Bakhuluma ngento eqondene nathi, bathi iqondene nabo bengazi ukuthi. Ubufakazi balokhu sikuthola kuverse 20 lapho uYeshua ethi asikhulekele ukuthi lobu bunzima kungasehleli ngeSabatha. NgamaNazaretha agcina iSabatha, amaKristu alichitha iSabatha, futhi ngaleso sikhathi bangakabi bikho ubuKristu. Ngihamba manje ezihistorical bangakabi ubuKristu. Futhi amaKristu akaligcini iSabatha, alichitha njengoba desho uNdabezitha. Kanjalo uJesu noShembe ngokomoya kuchaza umuntu oyedwa. Lokhu sikufakazelwa nguye ubaba mkhulu kuverse 6 and 7 wesihlabelelo 50, lapho uShembe ethi, sukani kukhuluma uJesu, niyakusha emlilweni lapho nanisebenzela khona, ebuhlungwini nasesililweni. Jabulani ninabatabami, uyosho njalo kwabanye, shiyani umhlaba, wozanini ekuphakameni. Kwasho uShembe, ngoba uShembe wayazi ukuthi lo Jesu okhulumayo ngeke eyiRome, kodwa uyoya ekuphakameni, uya eJerusalema elisha. Angihamba nabo uShembe ukuthi wathi uJesu wozanini ekuphakameni, ngoba uJesu wayengumholi wamaNazaretha, engayidlulula ekhulwini iSabatha. uShembe uthi uJesu uyobuyela ekuphakameni okuyiJerusalema elisha, okungumuzi wakhe uYeshua njengobuholi wamaNazaretha. Abantu abafuni ukusho ukuthi uJesu wayengumholi wamaNazaretha, kodwa wayengumholi wamaNazaretha. That is the historical fact. Njengoba ngake ngasho, uShembe wakwazi kudala ukuthi uJesu wayengumholi wamaNazaretha, nokuthi esebuya uyobuyela ebandleni lamaNazaretha ekuphakameni. Abakuphikayo lokho abasho ukuthi izenzo 24 verse 5 zithatha ukuthi uPaul wayengumholi wamaNazaretha. uShembe akagcini lapho ukucacisa ngobudlelwano obukhona phakathi kukaYeshua naye uShembe. Kuverse 4 kuya ku5 wesihlabelelo 7 uShembe uthi, kwavela abaprofeti baseNazaretha beza nenkosi yabo yembethe amafu,
basuka abangcwele baseNazaretha bahlangabeza inkosi yabo iza ngamafu. I always wonder ukuthi uShembe wayeyazi kanjani lento ukuthi uJesu wayeyinkosi yamaNazaretha. Ngoba iqiniso hayi ukuthi uShembe wayeyikhukhumeza yena. That is a historical fact. Lesi sihlabelelo sisakhuluma ngosuku lokufika kwendodana yomuntu. uShembe wayazi ukuthi uYeshua uyohlangabezwa ngamaNazaretha lapho esebuya. Ngoba naye wayengumholi webandla lamaNazaretha, egcina isabatha, engaligondi ikhanda, engayilingululo, ephila ngokwemiyalo kaMose futhi eyifundisa. Lezi zinto engikhuluma abantwana basephambili ziliqiniso. ngamaNazaretha afundiswe ngokubaluleka kwesabatha, kodwa enkolweni yobuKristu isabatha lachithwa ngamaKristu. Kodwa uYeshua njengoba wayebuswa imithetho kaMose wayegcina isabatha njengoShembe. Amen. Angikhulumi lapha indaba yokukholwa ukuthi ngikholwa ukuthi ngikhuluma iqiniso, because I'm teaching. When you are teaching, you can't teach about what you believe. You teach about what you know. You teach about facts, because facts do not change. Facts do not go according to what you think. Lapha sikhulumi ngesikholwayo, kodwa sichaza umlando kaYeshua njengoba unjalo, ukuze abanganalwazi baqonde ukuthi umlando kaYeshua ushintshwe kanjani ngabezizwe, base begcina ngokushicilela kwiTestamenti labo. Angize ngakhuluma kakhulu ngesiprofethi, ngoba ngikhulume lokho engikuzwa kukhulunywa ingilosi. Ingilosi ngaso sonke isikhathi ikhuluma ngombuso wezulu, isifundise ukuthi kumele siziphathe kanjani ukuze uNkulunkulu ahlale eduze kwethu, abe uNkulunkulu wethu. Ngokubuka kwami sengathi ingilosi izovusa ibandla lomprofeti wabamkhulu. Amen. Lokho ngikusho ngoba ngaso sonke isikhathi ukwenza kwethu ingilosi iyaye iqhathanise nesakufundiswa ngubabamkhulu. Isivulele isihlabelelo zamaNazaretha, isikhombisa ukuthi lapha nalapha umprofeti wayefundiseka nje. Uma kungenjalo ingilosi isifundele iBhayibheli, ithi encwadini kabani isahluko bani evesini kabani ngomprofeti usibanibani uNkulunkulu uthi. That's what the angel does to us. Iyafundisa. Ifundisa ngokubhalwe eBhayibhelini, ifundise ngokwasho babamkhulu esihlabeleni zamaNazaretha. Yikho ningaze ngangizwa ngijwayele ukukhuluma ngey'profethi ngoba ingilosi iyashumayela kakhulu. Kodwa ngalokhu ukukhuluma ingilosi isuke ifundisa thina, bese kuthi ekufundisile thina kumele ukuba sikwedlulisele kubantu bonke. Amen. Yikho njena ngikhuluma nani, ngikhuluma nabo bonke abantu abathintekayo ngento kaNkulunkulu. Ngoba ingilosi esuke ikukhulumile kufanele ukuthi sikwedlulise kini. Umuntu engathi uma esefika phambili ethi angiyazi into ngiyayiqala. Kufanele azi wayazi ngayikhuluma. Ukuthi uyayithatha noma ngiyithatha, that's not my problem. Mina engikwenzayo ngengithunyuzile. Thina siphila impilo yobungcwele. Singcwele. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi abazi ukuthi umuntu ongcwele
Umuntu ongcwele ngumuntu ophila impilo yasezulwini ngokugcina izimiso zikaNkulunkulu. Awukwazi-ke ukuhlala nengilosi ungekho ngcwele. Ngoba ngiye ngizwe namaKristu esho kalula nje ukuthi ngcwele, abazi ukuthi ngcwele akusiyo umuntu okuhlala. Ake ngiveze imithetho embalwa yobungcwele. Njalo ngeSabatha awuhlanganisi nocansi ngoba usuke ulindile. Ngezinsuku zika-14 nezinsuku zika-23 awuhlanganisi nocansi. Ngezinsuku zomhlangano awuhlanganisi nocansi. Umuntu ophila impilo yobungcwele engowesilisa noma ngowesifazane cishe ngenyanga uba ngolindile ngokuhlukanisa nocansi izinsuku cishe ezintathu. Ngonyaka izinyanga ezintathu. Kufanele ngikugcizelele kithi bangcwele ngoba singcwele sonke ukuthi ungalokothi uzikhohlise uphule lo mthetho. Ungalokothi. Siyalwe kakhulu ngawo. Noma ngabe singamakhosana noma ngabe singamakhosikazi singawiphuli umthetho womngcwabo ngoba uNkulunkulu uyosuka kithi. Yikho sikwazi ukuhlala ney'ngilosini. Too many people lento isimangaliso siyakwazi nokuhlala ney'ngilosi zifanele abantu bethu njengoba kwakwenza abantwana bakwa-Israyeli. It's because siphila yona leyo mpilo eyayiphilwa abantwana bakwa-Israyeli, impilo yobungcwele. Ayikho into ekhululeke njengokuphila impilo yobungcwele. Kodwa namuhla angikwazi ukuchaza kabanzi ngalokho. Yingakho ngithi thina siyi-pilot project yasezulwini. Ngathi umhlaba ungafunda ukuthi umuntu uhlala kanjani uNkulunkulu njengesikhathi uNkulunkulu esahamba nabantwana bakwa-Israyeli. We are a pilot project yokuthi uNkulunkulu uyahlala nabantu. Njengoba kwakwenzeka abantwana bakwa-Israyeli. Thina ingilosi sibonisile ukuthi yonke into esifunda ngayo eBhayibhelini ukuthi yayenzeka kubantwana bakwa-Israyeli namanje iyenzeka uma sisahamba ngokwezimiso zikaJehova. That is not a belief because into yenzeka phambili kwethu. Thina singabantwana bakaNkulunkulu. Asikhulumi ngesikholwayo. Siyazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Siyazi nokuthi kumele siziphathe kanjani uma sifuna uNkulunkulu ahlale nathi. NgeSabatha eledlule ngithe kuthe sisengwelezane sokwenza inkonzo. Kanti umkhokheli ngephutha useshiye isikhwama sezingubo zenkonzo endlini. Kuthe uma sesithi siya enkonzweni wathola ukuthi zonke izingubo zenkonzo azikho. Lokho kwenzeke phambili. Lokho bekusho ukuthi akasakwazi ukuba senkonzweni yasekuseni. Wabe sehlala emini. Sibe
sibe sesithuma uSinakho ukuba abuyele eThekwini eyosilandela lezi zingubo. Uthe umkhokheli esahlela eminyango wabona isikhwama sezingubo zenkonzo sesiphambi kwakhe. Esamangela ukuthi kwenzekani, wabona ingilosi ohlaleleni nayo isimi phambi kwakhe, isimbuza ukuthi wenzeleni ukuthi ethathe uhambo lokuya enkonzweni engayifakele ingubo yenkonzo. Ngithe ngithi umkhokheli uhleli eminyango, ngambona esengena enkonzweni eseyigqokile. Ingilosi isihambe yona ngokwayo yawulanda izingubo zikaMkhokheli eThekwini. Last week besikhona sonke. Ukuthi nje siyibona ngengilosi. Ngoba ingilosi umkhokheli ubehlele eminyango, angazi noma bebonakala kodwa ngikholwa ubebonakala. Kodwa umnyango ubuvuliwe. Osinakho besebedlule ngisho la elokhuzini eAltrasit bezolanda ingubo. Zingekho. Kodwa ingilosi yahamba yayilanda yona uqobo layo yathi awukwazi ukuthi ngathi umkhokheli uphethe abantu uhlala eminyango kunenkonzo. Yazilanda yona. Ayikho into abantwana basephameni emnandi njengokuhlala noNkulunkulu. Ayikho into emnandi njengokuhlala nengilosi. Ngiyabadabukela abantu abathi ingilosi ayikho. Ngiyabadabukela abantu abathi uNkulunkulu akekho. Ngoba baphikisa thina esihlala noNkulunkulu. Uma thina sikhuluma ngokuthi uNkulunkulu ukhona, sisuke sikhuluma ngento enje. Ngento enobufakazi obuba phambi kwabo bonke abantu. Lento yenzeke phambi kwethu sonke noma singayibona ngengilosi. Kodwa sibonile umkhokheli sengena seyigqokile. Ngikhuluma ngalesi siprofeto sikaYeshua ngokubuya kwakhe. Ngoba ingilosi ikhulumile ngaso. Yathi iyamangala ukuthi kukhona abantu abangaboni ukuthi sesisezinsukwini zokugcina umhlaba usiyasonga. So ngikhuluma ngalesi siprofeto ngoba ukukhuluma ingilosi ngasa ngijwayele ukukhuluma ngeprofeto. Ngoba angiyikhuluma into engiyicabangayo. Uma ngakhuluma into engizwa kufanele ukuthi ngizwe ngengilosi kuphela. Noma ngubaba mkhulu. Umprofetikazi wase-America uCelestial naye usekhulume kakhulu ngalezi zinsuku zokugcina. Abantu abafuna iziprofeto zasezulwini nezintshumayelo ongathi uma uzilandela ubone umbuso wezulu. Abalandele izimfundiso zalomprofetikazi. Ngoba ngokuqonda kwami kusenguye yedwa umprofeti kaJehova enkulumo yokukhanya. Uyena umuntu uphela engithi mangimlalele ngibotho umprofeti kaJehova. Laba abanye bacabanga ukuthi siziphupula. Mhlawumbe bakhona abangabakholwa. Kodwa mina ngiyazi ukuthi bayiphuphela. Uma besuke beprofeta ngempela basuke beprofeta ngeminye imimoya, hayi ngokaJehova. Ngoba khona nezangoma ziyaprofeta. Kulesi siprofeti uJesu wakhuluma ngezehlakalo ezimbili ezahlukene ngesikhathi ezahlukene. Uverse 2 walesi siprofeti uJesu wayeprofeta ngesibhicongo esenzeka ngo-70 AD. Lapho amaRoma ahlasela iJerusalem abhidiza ithempeli likaJehova. Abulala amaJuda abalelwa esikhetini. So kulesi siprofeto sisodwa kunezahlakalo ezimbili engenzekanga ngesikhathi esodwa. Lezo kwaba izinsuku ezinzima kakhulu esizweni samaJuda uma uzwa ngesihluku amaRoma asenza kulesi sizwe. Ucabanga ukuthi uma ngaqhamuka umuntu abantu bebulala abantu abayisigidi.
cabanga ukuthi kwakunjani niyazi ukuthi babulala kanjani niyazi babe bahenga kanjani bebalambisa kanjani abanye bebulawa indlana abanye bebathathe bebagaxe bephila beze befe abantu mhlawumbe beza ko-500 uYeshua wahamba emhlabeni ko-33 AD lempi yaba ngo-70 AD okuyiminyaka engu-37 uYeshua engasekho yikho-ke uYeshua ethi lesi sehlo sizokwenzeka kuso lesi sizukulwane esikhona ngoba zonke lezi zinto kufanele ukuthi ngiyichaze ngoba abantu they just read and go past kodwa futhi uYeshua wakhuluma kabanzi ngezinsuku zokugcina wachaza ukuthi uma sekufika lezo zinsuku sobona ngani nani uthi-ke uYeshua qaphelani ningadukiswa muntu ngokuba kuyakufika abaningi ngegama lami bathi mina nginguKristu badukisa abaningi kodwa ashonga uJesu ukuthi mina nginguKristu wathi mina ngingumesaya nikuzwa lapha awushonga uYesu ukuthi wathi mina ngingumKristu wathi mina ngingumesaya niyakuzwa ngezimpi namahemhemu ezimpi angazi noma niyazizwa lezi angikholwa ukuthi uzophela u-2024 ingazange yaba khona i-World War 3 ephakathi kwama-Easter ama-Eastern countries nama-Western countries nama-Western countries azozifika kodwa lezo zimpi nathi izosithinta abantu bezothinta njalo niyakuzwa ngezimpi namahemhemu ezimpi nina ningethuki ngokuba kumele ukuba lokhu kwenzeke kodwa ukuphela kuyobe kungakafiki isizwe siyovukela esinye nombuso uvukele omunye njengoba kwenzeka njena kwi-Middle East ama-Israyeli ebhubhisa ama-Palestine kuyakuba khona indlala nokuzamazama komhlaba izindawo ngezindawo kepha konke lokhu kungokuqala komhelo uyabona ngithi uma ngibona indlela umhlaba ozamazama ngawo ngike ngabona omunye abathena lokhu kwabakhona baze bewubona umhlaba uzamazame ngendlela ukuthi ngisho imoto ingakwazi ukuhamba ifuna ukuthi iwe imile umhlaba uzamazama ngendlela ukuthi ungakhathaleki ukuthi isitezi sikhulu kangakanani sivele sibhidliye kalula ngaleso sikhathi bayonikhaphela osizini banibulale nizondwe izizwe zonke ngenxa yegama lami uyabona izinto ezenzekayo emhlabeni namhlanje angazi bajabula abangafundi o-TikTok nama-Facebook ngoba awukazi uyibona into enzeka uhlupho wonke umhlaba kunama-storms noma ama-power lama-storms amakhulu ngisho noma wathi tropical storms ngisho inkanyamba kuney'nkanyamba ongakazi uzuyibona angikubize kanjalo ama-tornado ongakazi wabona ko-America kokuphi lapho khona yonke imizi idolobha lonke lingaphansi kwamanzi livele ngophahla iquestion yokuthi ungangena lapho is out ngoba lonke idolobha lingaphansi kwamanzi abantu esikhundleni sokuthi behambe ngey'moto bahamba ngey'kebhe hhayi ukuthi bemzini yabo ngoba imizi yabo ayikho bahamba ngey'kebhe yonke indawo imizi
iziphelile emkhulu emihle iphelile angangeke imoto ngendlela ezimuka ngayo ungathi kumuka udoti zivele nje ziqhamuke sengathi uqhamuka izibi uqhamuka imoto ezinye zinabantu phakathi lemimoya lezi inkanyamba lama tornado lo ngibone ekwezinye indawo lapha imoto indiziswa umoya inabantu phakathi kuwama bridge kuwani kupheliwe emhlabeni aniboni lutho nala emhlabeni kupheliwe futhi kakhulukazi western countries uyasithanda uNkulunkulu ngoba lezi zinto azenziwa amen kusho khona ukuthi sidinga uNkulunkulu amen so izimpi ukuzamazama komhlaba imifula imimoya and uNkulunkulu uveze izilwane ezizimangaliso engakaze zibone emhlabeni lezokuthiwa ama-aliens isilwane ongeke ukwazi ukuthi usichaze nokuthi usibuke usethena zizohlala nathi zizohamba ezigithini izinto ezivela emkhathini zixakile ngoba sekusepheleni komhlaba kodwa abantu bayaphuza bayaganwa bayadansa bengakenzi into bethenisiwe kodwa izinto ayikho into emnandi njengoba isiphukuphuku ngoba ufana nenkomo inkomo nje ikhululekele nje ngoba nje uma esavuliwe kude utshani kuqhelile so nomuntu-ke oyisilimo ufana nenkomo akakwazi ukubona ingozi ezayo ngaleso sikhathi bayonikhaphela osizini banibulale nizondo izizwe zonke ngenxa yegama lami abaningi bayoqhubeka bakhaphelane futhi bazondane bayakuvela abaprofethi mbumbulu abaningi bedukise izindimbane zabantu luyakuphela uthando ngenxa yokwanda ububi kepha okhuthazelayo kuze kube sekupheleni nguyena oyakusindiswa leli vangeli lombuso liyakushunyayelwa ezweni lonke hayi lembuso omuhle kube ubufakazi ezweni zonke andukuba kufike umhla ukuphela ngalokho-ke uma nibona amanyala njengalamanyala esiwabonayo anyantisayo akhuluma ngawo uDaniel umprofeti emendaweni engcwele ofundayo makaqaphele ukuthi usho ukuthini uma ungazubona izinto ezenzekayo amanyala enzekayo enziwa abantu besifazane in particular uyawungazi ukuthi into enjani angikwazi ngisho ukuwachaza njengoba sengichazile okwenzekayo manje angichazi kuphela ngokuthi kufakazela okwashiwo nguJesu kodwa ngikufakaza ngoba okokuqala kushiwo ingilosi okwesibili ngakuzwa futhi ukuchazwa kabanzi ngumprofeti kaZefaniya kulabo abangeke bekwazi okukhulunywa ingilosi ababukeze le mprofeti kaZefaniya ukuthi uyichaza kanjani nokuthi inamphumela muni kungumsebenzi wami ukuthi uma ingilosi iveza ukukhuluma bese ngikulandela ukuze ngixwayise abantu ngakho yikho ngikhuluma ngoba angifisi ukuthi uma kufika usuku lokugcina siye esihogweni ngifisa ukuthi lonke leli bandla libe ngabakhethiweyo ngoba abakhethiweyo bawu-144,000 emhlabeni wonke kuphela
144,000 kuphela. Ngangezwa uSelestial ekhuluma ethi uNkulunkulu usho lokho. 144,000 hayi ukuthi umzekeliso, ngoba abantu abazongena ezulwini abathothiwe ba-144,000 and bahambe bekhethwa emhlabeni wonke. Njengoba nje kuthiwa komunye kwababili kufike kuthathwe yedwa, kuthathwe lo, kuthathwe lo, kusale zonke iy'ndimbange lezi zesihogweni. Bacabanga ukuthi kuyadlala. Sibhekene nesikhathi esinzima lapho abantu bengamesabi inhlobo uNkulunkulu. Ohlale ubezwa benza amahlaya ngoNkulunkulu. Abanye beba nemibuzo eminingi ngoNkulunkulu. Behlekisana nemibhalo yeBhayibheli. Beyithola lezi zinto kakhulu ku-TikTok. Kodwa kumthetho wesithathu emthethweni elishumi uNkulunkulu uthi ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho, ngokuba akayi kumyeka angamjezisi ophatha ngeze igama lakhe. Kusho uNkulunkulu kusemthethweni wesithathu lokho. So kusho ukuthi it's very serious ukuthi ungaliphathi ngeze igama likaNkulunkulu. Kodwa abantu abafundiswa lokho, abafundiswa abantu ukuthi kuserious kangakanani ukudlala ngoNkulunkulu. Yize ungathi ungakwazi ukudlala ngobaba wakho bese ukwazi ukudlala ngoNkulunkulu. Ungathi ungakwazi ukwenza inhlekisa ngobaba wakho nangomama wakho ngoba umhlonipha bese ukwazi ukwenza inhlekisa ngoNkulunkulu. Who are you ukuthi wenze inhlekisa ngoNkulunkulu? Ayikho into abantu abahlale behlekisa ngayo njengoNkulunkulu nemithetho yakhe. Abanye bahlale benemibuzo kuNkulunkulu sengathi uNkulunkulu uyise. Ufana nje nabo bonke abantu. Bayakhohlwa ukuthi uNkulunkulu ngomzuzu engakwenza ube isilima, uchaza amathe. Engakwenza ube isishosha, ube isithuli, ube impumputhi. Engakwenza ube inkomo, ube imbuzi, ube imbulula. God can do anything to you. So ubonga ukuthi ukwenze waba umuntu. Ubonga ukuthi ukwenze wahlakanipha. Kodwa kunabantu abazilima abaxaza amathe. Kunabantu abazishosha, kunabantu abanjena, kunabantu ababi banjani mawubona umuntu emubi ubusumhleka. Ezifweni kuba muhle uzenzile. Uma umuntu ephuwa umhleke ezifwena ukuba rich uzenzile. Esikhundleni sokuthi uhlale umbonga uJehova usenethuba lokumbonga. Uthi ngiyakubonga Nkosi ngoba ungenze ngaba umuntu. Wangangenza ngaba isilwane. Ngaba inkomo, ngaba inkulu, ngaba imbongo. Ngoba konke lokhu uNkulunkulu bengakwenza ukuthi ube yini. Yini uNkulunkulu ebengamenza ukuthi engakwenza ube isishosha? Yini uNkulunkulu ebengakwenza ungakwenza ukuthi ube isilimo? Yini uNkulunkulu ebengamehlula ukuthi engakwenza ube mubi noma uhlakaniphileyo? Ngoba manje usuqhosha ngobuhle bakho ezifi uzenzile waba mubi. Bathi uNkulunkulu okwenza waba mubi. Usuqhosha ngokuceba kwakho ezifi uzenzile waba uceba. Kanti uNkulunkulu okwenze lokho ngasakusasa ungenalutho. Wena uthi Nkosi ungipha abazali awungenzanga ngaba intandane, abanye abantu bazintandane. Ungenze ngafunda. Wangenza ngaba umahlalela ngangathola umsebenzi. Ungenze ngagana. Ungenze ngaba nomuzi. Abaningi ababethanda ukuba nalezi zinto abazange baba nenhlanhla yokuba nazo. Ngamanye amazwi esikhundleni sokuba zonke izinsuku ubonga uNkulunkulu ukuthi ungenze ngaba yilento. Wena uthi uNkulunkulu uhlekisa ngoNkulunkulu, unemibuzo ebheda ngoNkulunkulu. Who are you? Uyamazi uNkulunkulu ukuthi into enjani?
yazi ufikela nje inyembezi uma ubheka lezi kuyakuthi mina esithini esihlala nengilosi kodwa abantu bayazi ukuthi kwenzelani emhlabeni bayazi uNkulunkulu khona ngempela bayazi uNkulunkulu khona ngempela kodwa ngoba uyisilima uyisiwula uhlalela ukuhleka uNkulunkulu ukubhuqa uNkulunkulu ukwenza amahlaya ngoNkulunkulu ubuswa imicabango yokuwula ukudlala ngento ongadlalwa ngayo ngento ongantekwa ngayo unganteki ngoNkulunkulu ungalokothi wenze ukuchoma ukunteya noma ukwenza noma inhlobo luni lwehlaya ngoNkulunkulu ungazama ukuba nemibuzo engathi shu ngoNkulunkulu kuyisona esibi lokho kwenzeka you must know that ngisho ngabe ukwenza kuba ukudlala ungakwenzi ukudlala ngoNkulunkulu njengoba ungeke ukwenza ukudlala ngobaba wakho nangomama wakho uNkulunkulu ngumdali wakho ngakho-ke ungamenzi intanga yakho njengoba ungeke uhlekise ngomzali wakho kangakanani-ke uhlekisa ngoNkulunkulu izulu azibona ukuthi sesondela ekupheleni kwezwe sekuseduze ukuba sihlangane nesikhathi sikazamcolo wasemangweni nangalesi sikhathi iziwula zisadansa ziphuza utshwala zenza konke okwesiningi emehlweni kaNkulunkulu kodwa ngikhathazwa lusizi esisazobhekana nalo siphila noma sifile lolu sizi sizobhekana nalo lolu sizi abantu basePalestine ababhekene nalo sizobhekana nalo sonke ungalibukeli kude namuhla kunokuzamazama komhlaba ongakaze kwenzeke emhlabeni kuwa izitezi umhlaba uzamazama ngendlela ukuthi kungakwazi ukuhamba ngisho imoto kulezinkanyamba zemimoya ezindizisa ngisho izimoto ziyocingeka kude zinabantu phakathi kulesikhukhula ezenza imizi yabantu ivele ngophahla abantu abangasakwazi inhlobo ukungena kuyo kodwa asebehamba emizini yabo ngezikebhe ngoba isiphenduke amadamu amanzi lezi zikhukhula zimukisa izimoto sengathi kumuka amahlamvu akakho senendaba nemoto kumbe indlu yakhe kuphela ulwela ukuvikela umphefumulo wakhe lesi simo siza kithi sonke you can imagine ukuthi unomuzi unayo yonke into ucelile vele umuzi wakho wonke ungene emanzini ney'moto zakho zonke zingene emanzini njengoba kwenzeka nje ko-Dubai zonke kuphele ngawe lento iyafana nelokhuza ne-COVID-19 ngiyethemba bakhona abagcina sebeyidubula ngezinto ezizoba kuqhuma izintaba zimboze imizi yabantu kwesinye isikhathi konke lokhu kwenzeke belele cabanga uthole ukuthi yonke inhlabathi yentaba ikumboza nomuzi wakho wonke milele I've been seeing this ukuthi lokhuza intaba yonke ivele nje intaba ngikhuluma ngokuthi intaba yonke ivele idilile yonke idilikele emzini womuntu idilikele emotini idilikele kuphi idilikele okandakanda yonke noma abe uyisitezi esikhulu kangakanani iphele nje within a minute ngicabanga uNkulunkulu into yokudlala namanje bayabona hayi indalo akuyona indalo uNkulunkulu kube indalo ngabe uJesu akayishongo lezi zinto ezizokwenza zonke lezi zehlakalo wathi uYeshua sobona ngazo ukuthi sekufike isikhathi sokugcina sesiphila esikhathini sevangeli lombuso kaSathane lapho bonke abantu
bechazwa yiyo yonke inhlobo yamanyala ezwe. Lapha abesifazane benza noma ntoni abazi ukuthi ngayo bazokhanukelwa ngabesilisa. Ukugqoka kowesifazane uveze umzimba sekuyinhlobo yokugqoka okwamukelekile. Uthi uYeshua ngalokho-ke uma nibona amanyala anyantisayo akhuluma ngawo uDaniel umprofeti emi endaweni engcwele, ofundayo makaqaphele ukuthi kusho ukuthini. Ayisakhulunywa-ke eyabaprofeti mbumbulu nasebethi bangonkulunkulu. Bonke banenhloso yokudukisa nabakhethiweyo. Sifuna indlela yokuya ekhaya ake kuJehova inkosi awuke umdali indlela ayedlula engozini indlela ayedlula sifuneleni ukuhola ukubayisa indlela yedlula engozini indlela yedlula Finish it on.